Jesu Kristu inkosi. Ngibingelele ubaba umpostoli, ngibingelele umama, ngibingelele abazalwane bonke abasendlini egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Lona umila umacele wamaNtuli khona la kwaMaphumulo endaweni yaseNotshweni. Ngisukuma nokudumisa nokubonga uNkulunkulu ngemisebenzi emihle nemkhulu angenzela yona usuku nosuku. Ngizoqala nje ngokubonga ukuthi sifundiswe umkhosi. Umkhosi bazalwane ngangikwazi ngesalukwazi lesasizala uma sithi kunothandaza uzibuhle. Kodwa ngithe uma ngingena egruphini lasekhaya lezwi ngaqonda kangcono ngafundiseka, bengafundisekile bazalwane. Bengingazi ukuthi uzikudla kuyini. Usizaphi ngoba ukhuluke sasho sehlahlukana ngisemncane. Ngizomkhulu uNkulunkulu u3 minutes badala uphakamisa isandla bazalwane. Ngoba ngingeke ngazi noma sengifikile kuwa. Uthe ngisandungena kwaba nomkhosi angisakhumbula ukuthi bekuyimonyaka kodwa bekuelisha. Kwaba nomkhosi owamenyezelwa engasakhumbuli noma kwaku3 noma kwaku5 days ila ngisakhumbula bazalwane. Lo mkhosi wawuthi asikhulekele iprotection emndenini yethu. Nawungena ke bazalwane lo mpuleko nje uNkulunkulu wangenzela umusa. Uthe undodana engekho ngelinye ilanga ehambile. Angisazi noma wafona noma washiya umyalezo uMakoto ukuthi anomcelela baba kamakhelwane asondeze imoto la wayiphumenye, asondeze imoto la eduze kwepayipi bese niyangwashela. Hayi kulungile khona umfana wami komuntu omncane une shonini lokho kuthola kuqala unelelasi. Uyena uMakoto wakwami unelelasi. Hayi uthi hayi sizoyibudluza imoto. Sizoyibudluza athi umfana wami wayesekwayi-drive enye. Hayi yadiliveka kanti uyaqala ukuyithinta. Hayi bayishudulisa imoto ngalena ashudula imoto. Ithi yekeni bakwethu uma ingavumi imoto kenyayisaba. Yekani imoto bengavumi. Hayi shudula imoto. Ngihleli bazalwane ngoba nginenkinga ngokubhodla akwazi ukufona. Ngihleli nje nginebe. Ngibeka iwashing yami la ngakulo leli payi ngakulo lompompo ngizokwasha lona imoto. Ngibeka idishi zami la enamanzi engiwasha kona ngiyarinsa la. Emva kwami kwakumilo yamntwana. Emla emva kwami nenye ingane angisazi kwami yiphi ingane kodwa wayinengane nje abanenyanga emva kwami. Hayi bazalwane yazi yagcina iphendukile imoto yabheka ngasempompini. Yayisiqhamuka bazalwane. Yayisiqhamuka. Akazi umnikazi wabeqala ukuza namhlanje lo akaze simtshele. Yayisiqhamuka imoto bazalwane ngihleli phansi. Angisazi noma lo waqala izandla ekhanda noma wabaleka angisazi kwenzakalani. Kodwa le ngane la emva kwami yathi nje hawu gogo. Yathi minje ngalesi sihlalo esigcinile. Yayisima nje. Wehlo wayephakathi ejube emanzi ethetheke, wayishiya ivula isaba, wayishiya iduma, wayaluza edekeni, wayaluza washona le. Kwazi kwasuka uMaZulu ngathi uMaZulu ozoyicisha imoto. Wafika uMaZulu ayicisha imoto. Ngithi kwenzekeni? Wathi ma angazi vele nje ngadedela konke. Kanje ngihleli labazalwane. Iyayizofika idlule nami. Ibisithatha lezi ingane isemva kwami unodongo ukhulu kwami. Ibisithi khona. Ngabona manje siphambano, ngabona umkhosi besubambile. Wokuvikelela. Uyafika umnikazi wemoto uthi hayi bo. Le moto kwangathi bisihamba ngethayi nje nami. Athuma kamelo awuthini baba phela ngani imoto vele ihamba ngamasonto. Akakwazi lokho uyaqala na ukuso. Athuma kamelo ha uthini baba phela imoto ihamba ngamasonto nje. Athi kodwa la angathi imoto bisihamba ngesonto. Ngisho ukuthi ngabona ngaleso sikhathi
umkhuleko ubaba wayesikhulekela wona ngokuvikeleka. Ngathi nahawu manje umkhuleko ungani nje? Ngathi ngihleli ke ekhaya lezwi bazalwane. Uma uNkulunkulu engivumela ukuba bememezele umkhosi kumele ukuthi ngingene. Nalona nje kade ungenile ngoba nawo amaphilisi ami ke lawo. Kodwa uNkulunkulu usithwalile bazalwane. Okunye ke futhi okuyisimanga esikhulu esingaka ngosheshisa. Nangu ke kufika umalume uyagula, ubhuti wami uzala uma wami omncane ukhambeni ikhanda bazalwane. Ukhomba abantu, ukhuzwa izinto thina esingayiboni, esingazizwa athi naba abafuna ukubaleka agele isimanga ahlohla amehlo ubona ukuthi lo muntu uphethe isikhali. Ufika kwami, ubalekela kwami. Wathi la kumvuka khona ngoba wafika waqoqa into engazizwa ukuthi kunje le nto angayikade sibahlanganisa izinto engahlangani wathi kunje ngifuna ukubulawa kwanje. Wathi mase kumqala ethi lamboke ethi uyababona namba ngathi ijima makambe lo sebathe ispeak ngathi uza le speaker oza nemthandazo ngabamsibande we-18 May. Hawu usafika ngathi budi kuka wakuka ngathi mntaka masithandazo wathi sisikhimnyama namba akhiya ngathi thazela ukusho sakuka sathandaza nomthukulu bamvumela wawusho umkhuleko ubhuti wathi sisilendeko niwantu wathi ngikhiphe sesongifaka endlini yakho noba inamakamelo kwani nizoqasha wathi wasinoma kungasiqalaza abantu saqalaza into esingazo siqalazani saqala siphama ungasiboni muntu kude asiboni muntu wangena kule ndlu yayikho somntwana wazifihla wazithi i-second wayini ukuze athi awubaboni insisa awubaboni nabo lithi mina ngibaboni. Hawu emva kwe-hour wathi umuntu ukhona into ethi waqala ubotha khona komjahana waqala wabotha khona umuntu omubhali kusho ukuthi ndikhona leyo. Wathi kuyamvuka sehlele ngathi uJesu Kristu inkosi ngathi uJesu Kristu inkosi ngathi uJesu Kristu inkosi. Hawu waphela kuze kube namhlanje uJesu Kristu inkosi.